I think yangidisturbhayo eyokuthi uma ngwabe aqhathanise i-treatment that I give usine ey'nganeni zakhe athi uyabona ukuthi namadodakazi akhe oMawande ngiyoba-treat-a kanjalo. It's obvious uMthombeni abazukulu bakhe uba-treat-a different ngoba eyampumelela ingane uyi-treat-a as ingane yakhe. It's obvious nje ukuthi bayothola the same treatment uMawande noZenandi mase bekhulile just because ingane zamantombazane. I think that is a bit unfair to me. There is no way ukuthi indodakazi yami efana noMawande mayiziphathe kahle yaqeda isikole yaseba nengane ngiyoyi-ill-treat. Akungiphathanga kahle ukuthi engxoxweni yabo uma ngabe bekhuluma ngey'ngane ezingazalwa yimina benze sengathi kuwumthwalo wami.